Sanibona ndangena Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Sanibonani nonke South Africa, sanibonani nonke abalaleli emakhaya. Ngiyalibingelela. uDr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Nazi inamba zami ngimnika zona 065 674 8648. Ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 8648. Enye yesibili 079 9 11 32 42. Ngiyaphinda le nombolo 079 9 11 32 42. Lezi namba lezi ngitholakala kuzona mina uDr. Buwe Mhlanga Estenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngaseMayfield house number 1213. Ngithi ngintshela ngalesi special ngimnike sona sabantu labathatha amaphondo kumina namanje sisaqhubeka ngoba ngathi 30 days ngimnika yona nina ukuthi ngikwazi ukuphakamisa amaphondo yenu. Angikwazi ukuthi umuntu ngimlahle mase ngimsebenzile. Mangibona ukuthi kukhona ngikutholile njengogondwa lo ngumtholile ngiyabaphakamisa bayafika ngiyabaphakamisa ngithi namanje ngisamtshela lokho ukuthi hayi ningasho ukuthi sesiphele isiphelisi akukapheli ngishilo ukuthi ngumnika 30 days inyanga yonke ukuthi ngikwazi ukuqhubana nani kuphakamisa amaphondo yenu nina na tata amaphondo lapha Dr. Buwe Mhlanga. Dr. Buwe Mhlanga uyabathanda abantu ngoba bese ngishilo kusona abantu kuyabathanda. Yiko ke angithandi umuntu akhale, ngithanda umuntu mase atholile naye akwazi ukuzombonga. Matholile umuntu akwazi ukukhuluma ukuthi hayi baba Mhlanga ngiyabonga abuye uyongibonga. Iloko kakhulu ngikhuluma nani nonke South Africa, ngikhuluma nani nonke abalaleli emakhaya, ngikhuluma nani nonke bamazwe ngaphandle. Especially sa Dr. Buwe Mhlanga sisaqhubeka. Nina nathatha amaphondo ka Dr. Buwe Mhlanga sondelani. Niphatha u3750. Le ngizokwenza ukuthi kufakele gondo phakathi phezulu kophondo lakho. Ngikufakele ugondo phezulu kophondo lakho. Nasemzimbeni wakho na ukwazi ukuphuma. Akongozi akoludo. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga. Lo usebenza ngokweqiniso. Ngithi sondelani nonke ama-customer ami nathatha amaphondo. Ngendlela bafika ngayo bafikile impela kodwa ke ngiyazi ukuthi abaningi abantu bathatha amaphondo kumina abaningi ngoba abaningi yiko ke ngifake inyanga yonke ukuthi ngiqhubeke nani ngisondele niyolanda ugondo lo uzomphakamisa ngaba msebenzini ngaba kumemhlabuthense sitolo noma yini lento uyenza gondo yavuma uyakwenzela into oyifunayo. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso. Ngithi angimtshele inkinga siphazamiswa kakhulu ngonetwork. Sithi sifuna ukuthi sikhulume network iyahlupha nogezi uyahlupha manje yiko kakhulu bekuthi ngiyakhuluma zolo ntambama sikhulumanga uyabona begezi beungekho ifuthi network bengekho. Sithi namhlanje khuluma nani abantu benkosi nasi specialist somaphondo yenu la mawathatha ka Dr. Buwe Mhlanga ngiyawaphakamisa. Uphathe 3700 1 liter yo John Hawk 1 liter yo Tassenberg uze kahle ngiyokuphakamisela amaphondo akho iphondo lakho noma wathatha sigubu uza naso wathatha uphondo hoza ziphondo kuphakamisele kuve kuhle na ujabule nami ngijabule ngoba ngenza kanje ukuthi ngiyamzwela umuntu ngoba amaphondo amasebenza ngokweqiniso. Kusho mina Dr. Buwe Mhlanga noma ulapha ugula ngekhanda ngiyalapha noma sifo sokuwa ngiyasilapha noma kube khona into ehamba esifini sakho ngiyalapha noma kume mhlawumbe awunakuzwana phakathi komndeni ngiyalapha
ngiyakwazi nokufika abathakathi makuthi kumbe mhlawumbe kufiwa njalo egcekeni ngiyakwazi ukuvala kufa lokhu ningakuvali kwaNkulunkulu kwabathakathi ngiyakuvala noma kumbe mhlawumbe nihlala ngonyakanyaka nomuntu wakho sinizandizwani ngiyakwazi ukuyilungisa ndaba khipha ititho lezo zomcabanisayo nihlale kahle kwamanje ukukhuluma mina Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso amaphondo ozani amaphondo hozani muyilungisele futhi ngimnike inyanga yonke ngikwazi nokulungisa imali yakona nizophakamisa kulo muntu ufuna ukuphakama ufuna ukuhlala kahle ufuna ukuphila kahle ozani sondela naseduze mthobani Dr. Buwe Mhlanga angikhethi ukuthi laba bemaphondo kuphela labathatha amaphondo kuphela nawe ungakathathi uphondo nawe ungakathathi esigubu hosa ungakathathi uyaqala 6500 1 liter John Hawk 1 liter Tasanbek 500 sentabini 500 emakhosazana 200 yesigabo 200 yokukhombo emaqanda nenaliti yogeza 150 yokuhlweza ma55 rand makuthi uyaqala ukuthatha uphondo noma uthatha usigubu su 7500 1 liter John Hawker uphathe 1 liter Tasanbek 500 yasentabeni 500 emakhosazana 200 yokhombo yakho emaqanda nenaliti yogeza 150 yokuhlweza yo 150 yo 5 rand makuthi usaqala kusa kwa Dr. Buwe Mhlanga uphatha kanjalo kwamanje vele ngisayihlisile ngiyazi ukuthi ngisazokhuphuka wonke ngoba ngisayihlisile wonke umuntu uyazi ukuthi uphondo la Dr. Buwe Mhlanga liyasebenza ngasho mina angigwiliki ngemali yamamiliyoni ishare lilongwilisa mina share ni right ngoba ngibiza 6500 kuyafana ukuthi ushare lo kodwa nginankinga nalokho nalesigubu ngisibiza ngo7500 kuyafana ukuthi ushare lo anginankinga makuthi na ube right nami ngibe right ngiyajabula lokho ngoba ngifuna umphakathi ujabule nami ngijabule abantu bangithande ningagijimela imali angifuni ukugijimela imali enkulu ngekumali enkulu sisazofika ngoba manje nginika lokho kumphakamisa ukuthi nina bomaphondo sondelani ngaseduze amboni nina nathatha amaphondo kumina sondelani ngaseduze ngiyazi ukuthi ngimbizelani kusho mina Dr. Buwe Mhlanga nayi number zami 065 674 8648 ngiyaphinda le nombolo 065 674 8648 enye yesibili 079 911 3242 ngiyaphinda leyo yesibili 079 911 3242 inamba lezi ngitholakala kusona mina Dr. Buwe Mhlanga esitenga kwaDukuza KZN uyabona abantu benkosi ngendlela ngithanda ngayo nani niyabona ngize ngehlise into imqoka nani niyabona ukuthi Dr. Buwe Mhlanga uyehlisile into emqoka leyisebenzela abantu mhlaba wonke jikelele kodwa ngehlisile anginankinga makuthi uyajabula wena nehlose lami lithanda abantu liyajabula nami hoza uyilandela uyiphakamisela uphondo leli wathatha ka Dr. Buwe Mhlanga hoza uyiphakamisela uphondo ubaba Mhlanga uyababiza labathatha amaphondo bazophakamisa ngokomthetho awuri ubate ube no 7 uzophatha 7 ekwaza 3750 uyophatha 3750 ekuphela angifuni imali emamiliyoni akunjalo afuni kanjalo leyo mali iningi from me ngiyazi ukuthi nalabantu bafikayo kolashwe mina mangihlanganisa inconywana akufani yini ngoba angifuni ukubiza umuntu amamiliyoni anganawo naye ngoba akubonke banamamiliyoni lo manje nina bamaphondo hiko ke ukuthi angiqiniseli kakhulu number yo account ngoba ngiyazi ngiyakwazi la khaya
andiqiniseli kakhulu ukuthi faka mali ku account angiqiniseli kakhulu ngoba nina nathatha amaphondo niyakwazi la khaya lo uzofaka mali ku account ngalo uqalayo ufaka 500 ku account yokubamba ndawo lo uqalayo account ithi 1680071 ngayiphinda le nombolo 1680071 Capitec eMhlanga labo kuqala bayafaka u500 ku account ngitsondela nonke ngobuningi benu ngoba ngiyanduduzela njengamanje ngintshela ukuthi laba bathatha amaphondo abasondele ngibaphakamisele kuze nabo bakwazi ukujabulela babamhlanga nami ngikwazi ukujabula ngoba umuntu ngiyamthanda kade ngikhuluma ukuthi umuntu ngiyamthanda namanje ngisasho ukuthi umuntu ngiyamthanda angikhulumi ngamanga ngikhuluma kweqiniso nawe amaphondo siyaphakamisiwe wena sikhathi wathatha phondo wathatha likanje nako ke ugondwa songenile la awukangeni gondwa sengiyakhombisa ukuthi iphondo lakho likanje ma ufika kumina ke kophakamisa lizoba kanje kuze liphakame likwenzele konke lokukufunayo remote control ukhulume nalo lokutshele ukuthi ndikwenzela kokuthi njengamanje usho uDr Buwe Mhlanga ngithi wena wathatha phondo lakho njengamanje ngithi ubuye ngophakamisa likanje kwamanje lisaphakamisiwe nawe obantu la sebafikile manje la ngiyawaphakamisa nje manje kusukela kuseni sengilungisa bona abanye bayahamba kulungileke sinawe sukuma wathatha uphondo kwaDr Buwe Mhlanga uze ngiyokuphakamisela nawe uzokwazi ukukhuluma no remote control yakho abaningi banawo bayajabula ngoba amaphondo ayasebenza ngiyalazi liyakwenzela imanga liyakwenzela tika liyakwenzela into eyiqiniso la kaNkuluNkulu la ngokutshela khona sondela wena wathatha uphondo uyokuphakamisela ngokondwa iloko ngishoyo mina Dr Buwe ngikhuluma nani nonke abalali eSouth Africa ngikhuluma nani nabantu benkosi ngikhuluma nani amaqhawe amahle sondela wena wathatha uphondo kwaDr Buwe Mhlanga uyokuphakamisela noma una company noma uyadayisa noma yini noma ufuna ukuhlonipheka noma ubani uyahlonipheka mawuthola uphondo lakho nentamba yakho yasentabeni ngoba vele nathatha amaphondo nonke ninantamba yasentabeni so ngaba wena mawuthanda kuyogcwalisela yabo ngaba wena uthanda kuyogcwalisela uphondo lakho intambo yakho yasentabeni ila uzokhipha 500 uhambe uyogcwalisela makuthi right intambo yakho makuthi ufuna ukuthi mhlawumbe ufuna ukuphakamisa uyigcwalisele intambo yakho ibe strong uyahamba yentabeni uyogcwalisela noma 10 noma 16 so ila uzokhipha kona u500 intambo yakho mhlawumbe incane yabo iloko ngisho mina Dr Buwe Mhlanga Dr Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso ngathi nonke eSouth Africa laba thatha amaphondo kaDr Buwe Mhlanga abasondele ngaseduze nalaba qalayo abasondele ngaseduze nalaba qalayo uqala ukuthatha uphondo noma uqala ukuthatha isigubhu sondela ngaseduze usho mina Dr Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso ngiyabonga musale kahle South Africa sengikhulume nani ngizophinda ngikhulume nani futhi into esibangisa singakhulumi singatholani zonke insuku inetwork yasishaya kubuye nogezi uyasishaya manje ngiyakwazi ukukhuluma zonke insuku kufanele maybe ngeviki khuluma kabili noma kanye iloko ke ukuthi nikwazi kuthemba mthembe mina mungithembe mina nonke South Africa mungithembe uDr Buwe Mhlanga lo usebenza kweqiniso uthi ngoba siyeka Dr Buwe Mhlanga sophumelela nibe liqiniso ngendlela ngiyenza ngayo nami iqiniso nisale kahle South Africa uDr Buwe Mhlanga lo usebenza kweqiniso ndawuwe
ngithi sondelani nonke. Bye bye.